Ngikubingelele mbukele indaba eyenziwa.KZNTV osifundela uThabani Maphumulo ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Kukhuthazwa intsha ngezolimo zihlomule ngezindlu isisulu zezikhukhula ushenge ukhuza ababhikisha abashise ingqalazinda. Sikwamukele indaba eyenziwa.KZNTV. Ungqongqoshe wezolimo nokuthuthukisa kwezindawo zasemakhaya uThokozwa uthi njengoba kuyinyanga yabantu abasha bathatha igxathu lokukhuthaza intsha ngokubaluleka komsebenzi wezolimo kanti futhi ezolimo zidlala indima enkulu ekuthuthukiseni ezomnotho kuleli. Udidiza ukusho lokho ngesikhathi yokwethula kwakusemthethweni isikhungo esosetshenziswa abalimi abangaphansi kweClans of Farming and Agri-Processing sokuthi bakwazi ukugcina isivuno sabo engwelezane ngasempangeni. Ungqongqoshe wezolimo nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya kuzwelonke uThokozwa uthi babone kufanele kuyinyanga yabantu abasha bathatha igxathu lokuzokhuthaza intsha ngokubaluleka komsebenzi wezolimo nendima ezolimo ezidlalayo ukufukula umnotho wakuleli. Udidiza ukusho lokhu ngesikhathi ehambela indawo yasengwelezane eyokwethula ngokusemthethweni isikhungo esizosetshenziswa abalimi abangaphansi kweClans of Farming and Agri-Processing ukugcina isivuno sabo. Namhlanje size la ukuzokhulumisana nolusha mayelana nokubaleka komsebenzi wokulima. Njoba sazi ke ukuthi umsebenzi wokulima usisiza njengesizwe ukuthi sibe nokudla, sihlale sazi njalo ukuthi ukudla asikusweli kukhona. Kanti futhi kuyingxenye yezomnotho ngoba phela uma kukhona okusele kwesingakudli siyakuthengisa kwezinye imarket sikwazi ukuthola imali ezosiza ukuthi sikwazi ukuthuthukisa izindawo zethu. Sitheke nje uma kuyinyanga kaJune la sikhuluma khona sibungaza ulusha umsebenzi olwenzayo kanye nomsebenzi abasazowenza kusasa. Sabona ukuthi kufanele ukuthi ake sizoxoxisana nolusha lasemlalaze emhlathuzo ukuthi nje sizwe ukuthi bona benze njani. Sabheka ke nokuthi iziphi izinto uhulumeni azenzile ukulekelela imiphakathi ehlangene nolusha ekubaxhaseni emsebenzini. Usihlalo weClans of Farming and Agri-Processing uthi ukwakhelwa lesi sikhungo esifana nalesi sizokwenza umehluko omkhulu ezimpilweni zabo ngoba sebenayo indawo lapho bezogcina khona impahla yabo. Ubese veza ukuthi ukufika kweCovid-19 kanye nezikhukhula kwabakhahlanyezwa kakhulu kodwa kuzange kubathena amandla. Uzosinikezela igunya lokusebenzisa izakhiwo kade besakhela zona ebesixhase ngazo urural development umama uThokozwa from national office. Kuyasijabulisa ukufika kwakhe, kuyasijabulisa futhi ukuthi basakhela ama facilities anjengalawo. Kuthini impilo ayisezukufana nakuqala. Izothi ukuba ngconywana impilo neproduction yethu emasimini njengoba sikhiqiza ukudla emasimini sizokwazi ukubeka izinto zethu mawukuthi siyayithola ziningana like mawunembewu mhlawumbe 200 bags uyakwazi ukuthi uzogcina kuphi mawusuvunile futhi yazi ukuthi ongenani uzobeka kuphi before ukuhambisa emarket. COVID-19 njengoba iaffecte umhlaba wonke nathi ayisishiyanga ngaphandle. Isithintile impela kangangokuthi khona amanye ama members e-co-op nalahlekelwe imiphefumulo. Kukhona abanye uthola ukuthi abeze emsebenzini ngenxa yokuthi babambekile. So iproduction ishona phansi, asikwazi ukuproduce ngendlela ebesijwayele ukuproduce ngayo. Ongomunye wabalimi osamncane naye uzakwalisa ukujabula ngalomnikelo abawutholile wathi likhulu iqhaza elibanjwe umnyango wezolimo ukuthuthukisa abalimi. Uthi nabo bengabalimi inkulu indima abayidlalayo emphakathini njengoba kuhlomula nezikole abafundi abasuke befuna ukuzocobelela ngolwazi lwezolimo. Mina ngibenefithelana ngokuthi ngimember ye-co-op sathola uxhaso from i-department. Ukuqala kwethu siqale ngo-2013 uxhaso sikwazi ukulithola ngo-2016. From 2017 bakwazile ukusifakela amanzi ukuthi sichelele ithanki eli-2 million liters basifensela indawo baseke besinika nogandaganda bokusebenza nazo zonke izinto ezihlukahlukene zokusebenza. Basinika na indawo efacility okuzoba i-pack house phinde kube i-storage house for thina la sonke. Okuningi ke sakuthola from agriculture and futhi siyouth siyagain experience. Siyatayisa mama noma ubani kodwa ke mangibahlukanisa ukuhlwana kwawo siyadeliver spa around lana sidayisela umphakathi no community yagena futhi
ngokuthi ukudla kuthola ku-fresh from ensimini nangeprice ehlukile kunale yasemakethe. Izindabeni ze-1KZNTV kubikuzamando Sicele ngisempangeni. Usekela meya kumasipala ithe kuphilani Mavundlu senxuso somabhizinisi ukuthi beze ngaphambili ukuzonikela ngokwakhela izisulu ezasala Dengwane ngesikhathi kuhlasele izikhukhula kulesifundazwe nezashiya abantu abaningi besele Dengwane ikakhulukazi endaweni yaseThekwini. uMavundlu usho kanjena ngesikhathi benikela ngemizi emhlanu ku-Ward 19 eThekwini kulandela ukuthi omunye wemndeni ohlomlile walahlekelwa izingane ezine kwasala abazali kuphela. Emva kokuthi izikhukhula zashiya umonakalo zenza nabantu abaningi baswela amakhaya, osomabhizinisi abahlukene eThekwini sebeqalile ukwenza imizamo yokuthi basize abantu ngokubakhela amakhaya njengoba namhlanje eClermont imndeni emhlanu ikwazile ukuhlomula ngamakhaya amasha. Echaza uMavundla uthi kubone kubalekile ukuthi njengoba uhulumeni engakayikhiphi imali yezindlu kube ukuthi ucela osomabhizinisi ngokuthi babaxhase ngokwakhela ezinye zezisulu izindlu. Umndeni ke lesuneza lendlu umndeni wakasithole kwathi bebuya nje emsebenzini bathola abantwana baba bawu4 sebephangalele. Sabuka ukuthi akube khona esikwenza kulabo abalahlekelwe kakhulu kunabanye iyona indlela esisebenzisa ukuthi sincede ngayo. Sibese sicenga ke abantu abakumabhizinisi ukuthi baphumele obala bancede kube khona izindlu esincede labo bahluphekile. Ikakhulukazi labantu laba kuthiwa ama-entrepreneur ibona esesibafuna kakhulu ukuthi basincede. Kanti kuyimanje sokhulumisana nobaba wakulona leli khaya emva kokuthi behlelwa isona lesi sigameko esabanzima ngenyanga yabo oApril. Bhuti wami siyakubingelela siphinde sikwamukele osukwini lwanamhlanje. Noma singesisho ukuthi usuku oluhle mayelana kusuku oluhle ngokuthi senihlomule ngekhaya noma into yanehlela yabanzima. Mhlawumbe kuthini nje ukuphawula kwakho? Ngathi sumndeni wakasokela nowasithole. Yebo sijabule kakhulu kuzo zonke inhlaka zikahulumeni zomphakathi ezifake isandla ukuthi sibe kulesi simo sesikusona sokuthi sithole indawo lapho esizokwazi ukufihla khona ikhanda. Noma injabulo ingaphelele ngoba isilonda lesi somndeni wami ukulahlela umndeni omngaka asiphili. Noma ngithi ngiyazama akuvumi. Yena ke ubaba wabantwana abane nabo abadlula emhlabeni ngesikhukhula ezenzekile kubona lonyaka ngoApril. uMamkhize uthi njengoba eyithembisile ukuthi imndeni engama20 uzeyisiza iyona mzamo yakhe eseqalile ukuyenza endaweni ezahlukene eThekwini. So njengoba ngangishilo ke mina ukuthi ngizobona ukuthi imndeni ewu20 ngisiza kanjani ngokuthi ngiyakhela izindlu. Into engiyenzile because into ebekufanele yenzeke ngespeed. Ngithathe alternative technology ngeza ngazokwakha ngayo. It's something that has taken us 4 days to 5 days ukuthi siyenze sicomplete so sa deliver lezindlu sayifinisha ngaphakathi. Kutebo Hospice eClermont eThekwini. Umengameli weqembu le-IFP ngokuhlonishwa umntwana uMangosuthu uButhelezi unxuse intsha kuba izwakalisi ilaka layo ukuze izwakale ngezifuno zayo kodwa ingashisi ingqalazinda njengoba kwenzeka ngekhathi lakuleli libhekene nezibhelu zokutatshwa kwezitolo. Ekhuluma namalunga leli qembu emcimbini wokugubha usuku lwentsha eGroundville, uButhelezi uthi kuyadabukisa ukubona intsha ifunde yagogoda kodwa ihlezi emakhaya. Njengoba kuyinyanga kaNhlangulana kubungazwa intsha yangonyaka ka1976 kuphinde kugqugquzelwe intsha yamanje ukuba isukume izimele. Okugqama kakhulu kwizinkulumo ezahlukene ukuntuleka kwamathuba omsebenzi entsheni njengoba kukhona esifunde yagogoda kodwa ihlezi emakhaya. Umntwana okaphinda ngena inkosi uMangosuthu uButhelezi ekhuluma emgubhweni wentsha kwaDukuza uzolane kakhulu nentsha engasebenzi. Not getting jobs, going to universities, training at universities, getting degrees, getting diplomas, and not having jobs. But you come here because you have not abandoned hope. So your courage, I applaud, is the same as the courage of the young people in South 76. Nakuba iningi lentsha lizithola lihleze emakhaya, ushenge ukuthi kumele yenze konke okusemandleni intsha ukuthi izwakalise izikhalo zayo kodwa ingacekeli phansi ingqalazinda njoba kwenzeka kuleli kenkathi kunesibhelu zokutatshwa esitolo.
not in anger, even though there is so much to be angry about, but in chorus, in a shared message of solidarity that reaches beyond the very gates of power in this country. You need to make those in authority to listen to you, but you need to find a way to do it without destroying your future. What I'm saying is that you must shout, but you mustn't bend. Make yourself ahead, not by breaking down infrastructure, not by looting and harming. What happened in July last year, where people looted, was a shame on us. It was a shame disgracing us. Intsha i-IFP bephume ngobuningi bayo kulomcimbi ukuzolalela ukudla kwendlebe kubaholi bayo. Okunye okuphawulekile ukuthi intsha yamanje inazo zonke izindlela ezingasebenzisa ukuthola ulwazi kanjalo nemfundo. I call on you, the youth of today, to be the ones who lead us in the right direction. The reality is that we are far better equipped to start a movement towards change than the youth of 1976. You are armed with a constitution that enshrines your rights and declares your dignity as a human being. You are empowered by access to information and access to education, and you have at your disposal technology. That is a genuine game changer. Amalungu omphakathi wasentseleni ngaphandle kancane kwedolobha iRichards Bay nyakatho nelikaMthaniya namuhla bamba imashi enokuthula ebisuka entseleni ilibhekise emgwaqweni ukuthela wayeku N2 ngenhloso okuhambisa uhlu lwezikhalazo zomphakathi. Lo mphakathi ukhala ngokuthi isiteshi samaphoyisa kule ndawo asisebenzi. Ekhuluma neziko lezindaba le1KZNTV umhleli wale mashi umpilo ohlekwayo uthi seziningi isigameko zokubulawa kwabantu kule ndawo kodwa amacala akhona awalandelwa. Kelike nje ubuyibonela ngala emva kwami yona ke ipolice station yasentseleni lo mphakathi ke okhala ngayo ukuthi ke nongoba ikhona la endaweni kodwa komsebenzi ayikho njengoba bekithi ke ayabikwa amacala kodwa ke angalandelelwa nanokuthi ke awekho amaphoyisa kahlehle asebenza kule police station. Namhlanje ke umphakathi kule ndawo obumashile kwabamba imashi enokuthula ubhekise lapha ke emgwaqweni okuthela kwayeka uN2 khona namhlanje ke ngenxa yokudlulisa ke ikhalazo zawo ukuthi ke njengomphakathi wala entseleni uzizwa ke ungaphephile njengoba ke ziziningi isigameko zokubulawa kwabantu especially ke emasontweni nje ambala adlule bathathu abantu asebebulewe kuyo le ndawo kodwa ke awukho umnyakazo owenzakalayo yize ke noma ikhona ipolice station kule ndawo abathi ke ayibasizi ngalutho bona beumphakathi nanokuthi ke bafuna ke futhi inkantolo ezoba khona la entseleni nje wabethi ke bawumphakathi omningi odingayo ukuthi ke ube nezinsizwa zomphakathi eseduzane nabo zingabi kude nabo. Igameko ngabala kushona ilanga ngoba usuku nosuku hlezi kumele kube khona into esivuka ngayo eqondene nobugebengu while ipolice station singenayo sine satellite lapha e4 room ehlala amaphoyisa amabili nevene ephantsi amasondo ngaphandle sizihambela utshani ngaphansi abasilekeleli ngalutho even uvula icala bathi hamba empangeni susho ukuthi uzuvula icala kumele uzube nemali iproblem lesibhekene nayo so sifuna nenkantolo futhi lapha nentseleni because us understand ukuthi why ukuthi engolezana kube khona inkantolo ebizwa ngentseleni kodwa sikhona sintseleni singenayo inkantolo. Lo mphakathi ukhala ke nangokuthi ziningi izigameko zobugebengu kule ndawo bazizwa ke bengasaphephile njengoba ke sekuyikwaMpunzi idlemini kule ndawo. Bazani ngicabanga ukuthi uyabona nalapho ukuthi wona amaningi kakhulu asehamba ngokwesaba and sibuka singenayo ipolice station sine satellite engasasize ngalutho intseleni siphenduka lesimo yayikusi sabizwa ngesilaheli wonke umuntu usefila uncomfortable noma uhlala entseleni usuzizwa ashamed ukuthi uhlala entseleni ngoba wonke umuntu ukubuka njengesigebengu singajabulela ukuthi ngempela kube khona aba responder correct ngokuthi kube ne police station kuyashaqisa ukuthi uzwe kuthiwa khona ngisho amakhotha abizwa ngentseleni kodwa angekho endaweni yasentseleni njengoba ke namhlanje bephume ngobuningi babo kuyozwakalisa izikhalazo zabo bebephethe ke nezinqombe ezinembhalo lapho besho khona ukuthi ke badinga ipolice station kanye nenkantolo ethi bona kule ndawo uhlaka lwezikhalazo luweselamukelwa ke uLieutenant Colonel Dludla wasempangeni. Sitholile memorandum ezikhalo zomphakathi wasentseleni siyazizwa zonke izikhalo zabo sizoidlulisela phambili ke ku district commander wase
King Cetshwayo uGeneral uNgubane. Time frame esinikiwe la kube u7 days. Kodwa ke kuzobonakala ukuthi uGeneral uzokhuluma kanjani, uzobe sexhumana nabo ke. Mhlawumbe ungakapheli u7 days baphendulana babonisana ukuthi bobe sebebuya kanjani nezimpendulo ngoba ikhuluma ngokwakhiwa ke-police station. Ngicabanga ukuthi akukho la emazingeni ethu noma ezingeni lika-general, kodwa ugeneral yobe baphendula nje bese eyidlulisela phambili izikhalazo zabo, mhlawumbe kube ukuthi ke ziyoze ziyofika kungqongqoshe wamaphoyisa. Lo mphakathi ke ube usudlulisa ke uhlulu lwezikhalazo imemorandum kulowo ke ongumphathi steshi samaphoyisa asempangeni nobe ke esezamukela ke lezi zikhalazo. Laba ke babe sebenika umphathi steshi wamaphoyisa ke ukuyinsuku eziyisikhombisa ke ukuba ke aphendule kuzo ke lezi zikhalazo zabo. Lezi ke izindaba zo1KZNTV, mina nginguSamukeliso Nqulunga bika Sentseleni. Mbukele sithi shelele engaseyitolo siyabuya neindaba. Siphinde sikwamukele mbukele indaba enziwa1KZNTV. Ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Kukhuthazwa intsha ngezolimo. Zihlomule ngezindlu isulu zezikhukhula. Ushenge ukhuza ababhikisha abashise ingqalazinda. Inhlangano engenzi inzuzo ngaphansi komasipala iBig 5 Hlabisa enyakatho nelikaMthaniya ubumbano lomphakathi izwakalisa ungenami kwayo ngendlela lomkhandlu osebenza ngayo. Ekhuluma neziko lesindaba le1KZNTV umsunguli walenhlangano ukwenza Hlabisa inkathi bemashele kulo masipala uthi bafuna izipendulo ngokuqashwa kwabantu kanye nendlela yokusebenza kwemali kulo mkhandlu. Umsunguli wenhlangano engenzi inzuzo kaHlabisa ubumbano lomphakathi ukwenza Hlabisa uthi bafuna kubhekelelwa abantu bendawo uma kuqashwa emkhandlweni kuphinde kuhlolwe kabanzi ngokuqashwa kwabantu besibongo esisodwa. Sasithi ahlangane somphakathi whether usonta kuliphi isonto lepolitiki yakho ushiye eceleni lokho sizohambisa izikhalazo zethu kumasipala ngokunganeliseki ngezinto esikade siyitheblisha kumemorandum yethu lapha. Mhlawumbe to highlight a few izinto esingagculisekile ngazo kwamasipala. Kunemsebenzi edinga ama skills nama certificates. Akunankinga leyo msebenzi, you can outsource abantu kwenye indawo. Vele angeke kusebenza abantu bahlabisa kuphela kwaHlabisa, bazosebenza naba kwezinye indawo, but ugrade 12 you need to prioritize abantu bendawo. Bese kuba nomndeni nje owodwa ke onabantu asebe more than 4, kunobaba wakhona kunomama wakhona sekuzaqashwa ngizunene wakhona, yabo. So asikwazi ukumela leyo nto lesomphakathi. Iphini lemeya yeBig 5 Hlabisa uHlengiwe Nkosi Mngomezulu uthi lo mbhikisho ngowezimbangi zabo esihlose ukuphazamisa inqubo yokusebenza kulo masipala. Sicabanga ukuthi lokho okwenzeka namhlanje is just a political uprising ye-opposition. One, okufuneka ngabe bakufunile kamasipala bekufuneka ngabe bacela izincazelo. Udaba ke lo labalokhu bephakamisa ingqwemba bethi udanisa municipality asikakazi thina siwethu umkhandlu wethu ngokuthi udanisa municipality. Usekela meya uqhube ngokuthi bazozilandela izikhalazo ezivezwe umphakathi mayelana neziqu zabasebenzi bakamasipala. Udaba ke lwabantu okuthiwa abanaziqu hayi umuntu usazolilandela ukuthi uma ngabe kuthiwa umuntu akanaziqu iziphi iziqu bona abayifunayo ukuze kuthiwa uyaqualifya phela ukube ube umsebenzi womkhandlu. Okwesibili angeke sivumele thina i-opposition yethu ngoba i-opposition le ukuthi izosidictate ama-terms ukuthi sifuneka siphathe kanjani. Ezindabeni ze1KZNTV ngingumqondisi Miyeni ngibika kwaHlabisa. Bavuka umbhejazana bavala umgwaqo abafundi besikole samabanga aphezulu iNtongande Secondary Mzingazi kwaMbonambe enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lokhu kuza ngemuva ukuthi sekungenela esontweni lesibili izikole zakule ndawo zingafundi ngenxa yabantu abangaziwa abashintsha izingidi zamasango bafake ezabo futhi basabise ngokuthi bazoshisa izikole uma kuwe kwabonakala uthisha noma umfundi emagcekeni esikole. Abazali kanye nabafundi bakhala ngokuphazamiseka kwezivivinyo njengoba bekulindele ukuba babhale. Ngemuva kwesiteleka somphakathi kwaMbonambi ngomsombuluko wangesonto ledlule owawukhala ngezimali zesinxephezelo enkampanini yezokubheka phansi uRPM ukufunda ke ezikoleni zakule ndawo selokhu kaphazamiseka lokho
Kanjalo ke nabafundi abenza ibanga leshumi bekulindele ubabhale izivivinyo zabo baphazamisekile. Emhlanganweni ohlanganisa umnyango wezemfundo, iSGB, abazali kanye nomphakathi kwakuvunyelwene ngokuthi ngomsombuluko lo wanamhlanje abafundi ke bazobuyela ezikoleni kuqhubeke ukufunda nokufundisa, kepha ke lokho akwenzakalanga. Sixoxile ingxoxo eziningi silungiselela amalungiselelo ukuthi namuhla njengoba kumsombuluko kade sinomhlangano nabezemfundo ngolesihlanu nabezinyonyana nomkhandlu wenkosi sikhulumele udaba lokuthi izikole ayivulwe namhla njengoba sikhona nje la esikoleni zobheka ukuthi kuqhubeka kahle yini. Kodwa akuzange kuqhubekeke kahle, abafundi bebegcwele impela kade bekhona okuyimanje sesibacelile ukuthi abahambe babuye kusasa babuye nabazali ukuze sibuye futhi sibagade ukuze bakwazi ukuqhubeka nokubhala. Ukufisa kwami ingane zaphana zifunde isikole zibhale ngoba ingane uma zingafundi baphula kwamaphara bese ngazahamba kahle engqondweni zazo. Bengifisa kumphathi walana silwe into kuzoqonda ingane zethu sifunde. Namhlanje ke bathole ngombhalo obufakiwe esikoleni uxwayisa uthisha nabafundi ukuthi ke mabaqhele esikoleni ngoba ukuqhubeka kwabo benze lokho kuzobafaka engozini yokuthi ke sishiswe esikole. Abafundi ke babese bevuka umbhejazane bathi bona sebekhathele. Lo mfanekiso kwengezansi uveza umunye abafundi eshawa kabuhlungu ngempama yiphoyisa ebelize kulombhekisho abafundi nathi kumfundi kwehle iphoyisa emotweni lamshaya ngempama engenzanga lutho esikhundleni sokuthi ke limvikele njengomfundi njengoba bekhala ngokuthi ke abafundi kanti ke nezivivinyo ziphazamisekile. Phazamiseke kakhulu ngoba nje abanye bethu benza ugrade 12 abakhona ukubhala and lamaphepha lawo sibhala ngawo amanje kaJune aphuma ngaphandle. Abanye bethu futhi kumele beapply ngoba si grade 12 sa apply ngaphandle, so siphazamiseke kakhulu nje ngoba ngesakwazi ukuthi siapply thina sofunda ngaphandle mesiqeda esikoleni. Phoyisa kumele ngabe wona asilwelayo ukuthi kuze sifunde ngenxa yokuthi kuvaliwe ashaya ngoba nami ngomunye nje wabo oshayiwe oyi1 and ubufakazi nginabo ngishayole ukuthi bengimile ke even ngisho nanokuthi bengayona iphasi yabantu akade bestrike ngaphakathi emgwaqeni bathi ngishayile into engayazi. Ubuholi balendawo buthi ke sebuzame kaningi ukuthi kube nesixazululo kulolu daba kodwa ke kubonakala konke lokho kungathi shu. Sazama ukwelekelela kunengide emagethini ezingaziwa ukuthi ifa kobani. Kodwa kunamanye ke ama voice note ahamba eseculator asabisa othisha. Sizamileke ukuhlangana nomkhandlu, sazama ukuhlangana nezakhamuzi zomphakathi. Kodwa futhi akukho esikubona kulunga ngoba kuvuke namhlanje ngomsombuluko ingane zangakwazi ukubhala emasangweni esikole kubhalwa amaphepha. Athi uma ke zangena ngaphakathi izikole bazoyishisa zidlalela emlilweni. Asazi ke ngoba sikhulumile neDepartment of Education ukuthi naye ake sizama ukuhlala phansi noma yona kavele iDepartment of Education ingayona edingekayo la ngoba amalungu omphakathi akhona la endaweni aziwayo ukuthi wona wadala lolu dungunyana. Abantu kubalekileke uma befuna imfuno zabo akekho ngabavimbi ukuthi bafuna imfuno zabo kuyilungelo likumthetho sisekelo lokuthi bafuna imfuno zabo kodwa leyo kuvimba ingane zesikoleni okusho ukuthi sibulala ikusasa lesizwe sithi thina akuphile thina manje abalandela emva kwethu bangabe sakwazi ukuphila. Lezi ke izindaba z1KZNTV mina ngingusamkeliswe Nqulunga ngibika ke ngkwambonambi. Umsunguli wesikhwama iWorld Peace Foundation uIshwa Mabheka Zulu Ramlachman usenxuse umphakathi ukuthi uzibandakanye nezinhlelo zokuzivocavoca ukuthi uzosigcina uphilile uvikelekile nasezifweni. uRamlachman ukusho lokhu ngesikhathi kunombungazo weWorld Yoga Day ebibanjelwe eThekwini ebiphinde ihlanganise nezinhlaka ezahlukene. Iminyango kahulumeni, uMasipala iTheku, amaqembu ezombusazwe abekade nawo emelelekile ngesikhathi kubungazwa usuku lokuzivocavoca olubizwa ngeyoga obelihlelwe inhlangano izivananda World Peace Foundation. Ongumsunguli walenhlangano uthi kuba nembungazo kanje kubalekile ngoba kwenza kuhlanganisa imiphakathi wezintaka ezahlukene okwenza igqugquzela ukuzwana kanjalo nokubambisana. This year our theme is
yoga for humanity. And when we talk of yoga for humanity, it is all about serving our communities, bringing our communities together, uplifting one another. And my master, Sri Swami Shivananda, was very clear when he said, serve, love, give, purify, meditate, realize, be good, do good, be kind, be compassionate. We need to propagate all these types of teachings and ensure yoga reach out to the communities. Last year we commemorated International Yoga Day with the theme Health and Wellness. Umabheka Zulu echaza uthi imphakathi eminingi kwazile ukusinda kwigciwane i-COVID-19 ikakhulukazi leyo ejwayele ukwenza iyoga ngoba ilekelela kakhulu nasekuphefumuleni. We went through the COVID-19 pandemic. Yoga, the breathing is so important, especially during this COVID-19 pandemic. It helped a lot of people, and we urge everybody to start to get to know how yoga benefits the body, mind and soul. And more important, when one meditates, even sit quietly in silence, it helps one to re-energize their body. So I urge everybody to get to know what yoga is about on this auspicious day, being the 8th International Yoga Day. We want to thank all our dignitaries and all the communities for coming on board. Kanti lo mcimbi ubungaza minyaka yonke emhlabeni jikelele bongo wesishiyagalombili kulonyaka. Kutebogo Sibisi eThekwini. Mbukele sithi shwi eyitolo siyabuya. Siphinde sikwamukele mbukele indaba enziwa KZN-TV ake sibheke lezo indaba ezithe zihamba phambili osukwini lanamuhla. Kukhuthazwa intsha ngezolimo. Zihlomule ngezindlu isulu zezikhukhula. Ushenge ukhuza ababhikisha abashise ingqalazinda. Mbukele ke sibheke engosini ezomnotho. Irandi lu 15 rand 99 cent maqhathaniswa nedola laseMelika, libu 19 rand 57 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani, libu 16 rand 83 cent maqhathaniswa neeuro, kanti igolide lona libiza 1841 US dollars 85 cent i-ounce kuthiwe longahluziwe, ubu 113 US dollars 12 cent umphongolo. Mbukele ke sibheke engosini ezemidlalo. Ube impumelelo umjaho wabasubathu obubanjelwe enkandla okubungaza inyanga yentsha. Lo mjaho obizwa iwozawoza ubuyibanga elingu-10 km kanye no-5 km. Lo mjaho ubusuka endaweni yasohlelo waza uyophelela ewozawoza, kanti ubuhlelwe abenkandla Youth Talent Academy. Kanti lo ngumqondisi walo mjaho uSifiso Xulu uthi inhloso yawo uqhuquzela intsha ukuba ingene kwezemidlalo. Mbukele ke sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukeli zonke besikuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZN TV. Izindaba sipheli kuphela isikhathi nisale kahle.